ngoba akhona abanye abangasebenzi ngikufike mhlawumbe ngizoba zindleko khona kubona kakhulu mase ngisekhaya. Oh. Ngoba ngayiholi nempesheni. Iminyaka Ukuthi ngihlala la emgwaqweni eyabazi ngihlala la emgwaqweni ngoba ngibafihlele emakhaya ihlazo bathi ngihlala la emgwaqweni. uyabafihlela. Ngiyabafihlela ngihlala la emgwaqweni. Nakhona namase ukuhlangana nabo ukuthi bengazi ngilana naye inkinga nginayo. Ukuthi mhlawumbe bengangisiza kube ngidakule lokuhlala engikuhlezi. Mase bazi bengidakule la kulesimo engikusona ukuthi ngakuvumela ukuthi ngibe nabo. Hawu-ke yabona-ke manje hhayi-ke ngeke usathuka-ke. Baba, ngithi mina siyakumukela kwi-show yethu. I-show yethu siyibiza ukuthi i-homeless. Sihamba sikhuluma nabantu uthola ukuthi kwesinye isikhathi abanayo indawo yokuhlala. Sizwe nje isitori sabo ukuthi kwenzakaleni bafike kanjani la bakhona. Baba uthe bayisibongo? Khanyile. Kamaphumulo. Kamaphumulo. Oh ya ngizwile umention ukuthi Kamaphumulo emakhaya. So njengoba uqhamuka emakhaya ufike kanjani la edolobheni leli likhulu kangaka? Ekhulu kangaka ngafika la ngaqala ngahlala kwaMashu. Ngihlala kwaMashu ihlobo zami zikhona wadayisa umuzi okhona manje angisenanda indawo yokuhlala namanje. Singahambe ngilala nje. Ngilale eShetha manginayo imali yokulala eShetha. Ngilale koVulani. So wasuka nini ekhaya le kaMaphumulo? 1980. 1980 wasuka kaMaphumulo weza la? Ngafika 1980. Wafikela kuphi kaMashu? Kamashu bekuyikaba? Kwaji. Ekaji. Sengisho ukuthi ikubo kabani? Ukhona umuntu obuyihlobo sakho khona noma? Yebo khona ihlobo sakho. Ubani lo? uVictor. Benihlobene kanjani naye? Behlobene umzala. Umzala wami omalume. Okay, wahlala khona kwaze kwabe yinini? Ngahlala khona kwaze kwaba u2000. 2000 bawudayisa ke 2000 bawudayisa umuzi. Kwaphela ke. uVictor yena ukuphi ngaleso sikhathi? uVictor besekhona swashona kodwa. So umuzi ubudayisa uba? Udayisa uyena. Udayisa uyena. Udayisa yena nabanye abafowabo ukuhlangana umndeni. So wena ngesikhathi uhlala kusukela ufika khona buwenzani la eThekwini ngaleso sikhathi usebenza? Bengisebenza. Waphela ke nomsebenzi. Usebenza kuphi nendawo? Bengisebenza eBusha. Le kaMaphumulo washiya kuhlala bakhona. Kukhona uma wayekhona sewashona kodwa uma. Sewashona uma sekhona nje abakhona khona umfowethu omdala uyena okhona nje ekhaya usehola impesheni. Uyena uhleli ekhaya nezingane zakhe. So manje ngesikhathi uma ushone usukuphi wena? Bengilayithe. Usula eThekwini. Wezwa ukuthi ushonile. Wawusahlala kuphi? Wawusahlala la emgwaqeni noma usuhlala khona? Ngihlala khona kwaMashu angahlala. So wakwazi ukuthi uyomfihla uma? Ngayi ngomfihla. Ubaba yena? Nobaba sewashona. Okay. So ingane zona nazo? Ayiyodwa enginayo. Ikuphi yona? Ikhona ihlala komalume wawo noma wayo. Wayithola ngayimiphi iminyaka? 1992 ya. 1992. Usahlala kaMashu? Ugcine nini yona baba? Uyigcine nini ingane? Ithi ngigcine ngonyaka odlule last year. Ngingaya ekhaya. Waya kuphi? Ekhaya ngoba bona. Ihlala kuphi kanti yona? Bahlala khona emakhaya. Basemakhaya bekho la kaMashu? Abekho la kwaMashu. Wayithola le ngasemakhaya? Emakhaya. Basebenzela ngakhona. Nayo siyasebenza. Ayasebenza. Iyazi yona ukuthi uhlala emgwaqeni?
ukuthi ngihlala la emgwaqweni eyabazi ngihlala la emgwaqweni kuyo ngibafihlele emakhaya ngiyihlazo bathi ngihlala la emgwaqweni uyabafihlela ngiyabafihlela ngihlala la emgwaqweni indaba obafihlela hey ngempela abazi ukuthi ngihlala kanje emgwaqweni abazi yindawo obafihlela kube novalo ukusaba nje ukuthi uyazi izobe emakhaya ukuthi kuzoba ihlazo ngidlala la emgwaqweni yabona yeah awucabanga ukuthi mhlawumbe mabengazi bengakusiza mhlawumbe ukwazi ukubuyela ekhaya khona abangisakho banakhona ngoba akhona abanye abangasebenzi ngisangazi ngikufike kunakuthi mhlawumbe ngizoba zindle kokhona kubona kakhulu mase ngisekhaya ngoba ngayihuni nempesheni iminyaka isimngaka ba 56 oh 56 yeah kodwa ingane yakho yona injani relationship yakho nayo ingane yakho niyazwana nayo kuhamba kanjani yasezwana yangikhuluma mayengibonile nje lokujabula ukuthi baba usaphila umfana intombazane intombazane yo so lana ususuka ke kamasha emveni kwalesi ukuthi kudayisa umuzi wenza kanjani wasuka straight weza la emgwaqeni noma waqale waya kwenye indawo ngaqala ngoba baluze ngaqala ngahlala emqashweni kwaphela imali ukuthi ngikhokhele umqasho ke emqashweni nawo sengihlala khona kahle masihlala kanje ngoba nginemadlala engilale shelter kwesinye isikhathi hayi khona amasensanyana ngikhokhela o-30 abashetaship 30 ngosuku injani impilo la emgwaqeni hey eshuba mfethu ngoba ukuthi uthulele la koVlandi qhamuka mhlawumbe masipala lo apho ngithathele zonke into zami mhlawumbe esikhwameni kunepasi lakho mfethu into ezibalekile esikhwameni mhlawumbe nomaphilisi athathe yonke into afake la kuzana kule nto kudude kulelo yadude yabo alahle yonke inkubo zokulala uhlala ungenalutho ngikwini sure kube so i-ID yakho isekhona nje isekho ne so ikusiza ngani yake yalahleka wayithatha ngabe ngazama ngayenza ke kubaluleke ngani njengamanje ukuthi ube nale ID yini oyenzayo ngayo ikusiza ngani kusesikhathi ngoba ngifuka ngihlebe ngivulela amatoho nje ngisemhlama uma ngithola itoho ngikwazi ukungena ngayo ubuye ufusa wafuna amatoho kodwa ngisawafuna amatoho so manje ugcine nini ukuthola itoho ngagcina nje ngibokhonto ngagcina la thola itoho ngagcina nje last kwakuwama-Easter khona la manje ake fike kuthiwa Hare Krishna ngithabo laba oKrishna laba befike la eBhishi isikhathi benza amatende amaningi bese sinikeze amatoho ayikade khona ngagcina aseyisikhathi labantu bavele bavula lo mshini-ke sisasefile bawasha amathoyilethi bayasilimaza hey yazi basibulemazayo labantu manje basibangela umsindo laphaya ubusachaza baba ukuthi impilo ihamba kanjani lana nibuye nithathele izinto ngaphandle kokuthi nithathele izinto nalokho ikuphi okunye okwenza ukuthi kube nzima ukuphila la emgwaqeni khona ukuthi mhlambe obanje kade kuna nje kodwa khona imvula khona ukuthi mhlambe uthi ulelela ipaka endaweni kanje vele kunemvula kakhulu ukuthi awunayo ngisho uplastic ukuthi umboze lekuzako unethwe kakhulu ngoba thina nje izolo so kuba nenkinga akulaleki kahle mangabe kunethini awunayo imali yokulala eshelter kuthabo ugcine nje ukulala eshelter wena ngigcine last month okusho ukuthi yonke lenyanga awukwazanga yonke iqalile nje lenyanga nje ngidlala nje ngoVlandi awukwazi ukuhlanganisa imali yokuthi u-afford ukungena ne and then
abantu laba abanye abahlala emgwaqeni kuwena njengoba umdala kwenzeki babe ingozi kuwena uthola mhlawumbe sekunezimpi abafana basenegazi elishishayo banenhliziyo encane kwenzeki ukuthi sekunaloko okuxabana okunjalo uthola ukuthi sekusuka izimpi nawe uyithola usuphakathi kwazo. Khona ke kwenzeke nje kuye kwenzeke ukuthi baxabana abanye kanjalo bakwazana khona la emahlathini. Akaze kwakufica leso simo esikanjalo ukuthi wena nawe usulapho kulezo zimpi kanjalo uthola Yami seyangagwazeka na. hayibo kanjani la ngase tattoo nje ngonyaka odlule. yeah kwenzakalani Ngangila kwakuthola kwakusiba ngumqoqo kuba ngumgqomo abomqomo. Yabo nami emgqomeni asifanda khona emgqomeni. yeah Bangikwazi. so kwenzakalani ngicela ngixoxa nje ukuthi kwenzakalani waqhamuka kuphi lo muntu wawenzani wawubhekani. Emgqomeni kutholakala mhlambe kutholakala into edliwayo kuthiwa amathini nje bangigqosha amathini amakana bolonto sibheka amathini. yeah Yabo kwabangwa lokho. oh so wena wafika wangena emgqomeni kushuthe wayetshela ukuthi uyena okwakufanele ngabe ubheka khona la. Yebo. oh so wakutshela wakukhulumisa noma waqhamuka nje sekuqhamuka wezwa sezwe usugwazeka. Waqhamuka nje esethi hey uyena okufanele ene asebenze kulomgqomo mina ngena kanjani kona athi ngiyaphendula hawo. Sure. Mangumtshela ukuthi lo mgqomo kamasipala umgqomo akukho umuntu onomgqomo wakhe. Hawo. Wavele weza sure. So kwenzakalani emveni kwalokho wagcina usesibhedlela noma kwaba yincebe elincane. Ngagcina ngisesibhedlela eKingedward. So mawulapho abantu basekhaya bayakwafika bezokubona noma nje uyihlala esibhedlela urecover uze uyiphumele. Ngalikawazi ngayiphumela. Aze ngayiphumela. Sure. Aze ngayiphumela. So akukuthusanga lokho kangokuthi ucabanga ukuthi mhlambe ubathinte manje noma ubuyele ekhaya emveni kwalokho wavele wabuya straight weza la futhi. So esibhedlela mawuphuma esibhedlela. Engekho imali ukuthi ngasuka ngiyikhaya. Awusaxhumani nabo manje khona kanjani nabo? Mawungamafoni or something. Noma benamafoni anginayo ifoni. Yeah. Sure. And then indaba yokuthi ke manje mhlambe okay lo muntu lo owenza lento wathi masuphuma waphindwa wambona noma Wabonakala. wase Waboshwa. oh waboshwa akaze aphinda abuye la. Hayi sesengaphakathi. Oh sengaphakathi manje boshelwe lelo cala lelo. Oh yo hayi kunzima ne. Yeah. So njengamanje namhlanje ithini iplan yini bese kube sekuhlangene namhlanje izinto zosuku mhlawumbe. Usho In terms of ukuhlanganisa njengoba uhlanganisa imali ikhona mhlawumbe bosokuhlanganisile njengoba ngihlangana nawe la. Ukuthi bengisabe ngikona amathinda wabona lokho basebancane kanje ashaya ngisho ikhilo. Ngoba ngabe ngicosha ngisaya le ngibhekela la kuze lemabhasini la phansi. Ikhilo lumalini? Lu20 rand. Ikhilo. So usafanele wabuya kahlanganisa kusekuncane kanjani. Kulo ngizicala uplastic lomkhulu. Omnyama. Omnyama. Bese kuwuma ke kulokho. Uma ubaba 20 rand. Njengoba wade uhamba wedwa bakhona abanye abantu mhlawumbe osebenzisana nabo la noma uhlezi uyihambela wedwa kanje noma bakhona abantu abahlala emgwaqeni othola ukuthi niyabangana o close nabo. Hayi mina ngihlezi ngihamba ngedwa kanje. Bakhona abasahlukana noma ebhekele emnyabhekile. Omunye abhekele umuntu wenza into yakhe. Ngibone ngazuthi uyaqhuka kade ngihamba nawe lana kwenzakalani? Yebo la kunesilonda esila. Oh esani isilonda? Sayivelela. Oh sayivelela hayi ukuthi kukhona ukulimala or something. Hayi akukho ukulimala sayivelela. Oh Silanga. Yeah. So before uzelana ubungakagani. Bengekho umakoti umama mhlawumbe wakwakho busunaye before uzela emgwaqeni. Ngizela emgwaqweni. Akekho umuntu mhlawumbe obusuzwana nawe ubuhlala naye lapha koMashu. Hayi akekho. Yani. Yeah. Okay. So ithini iplan ke mawuvuka ekseni? So mawuvuka nje uvuka wenzeni?
sinabo la ke sihlale khona la ekhangela ngithi kunendawo lesipakele khona iseze khona ekuseni iparish nithi ngoba ngumuntu ogunya amaphilisi ekuseni nje kuba u8 ekuseni ngivukele khona ngihambe ngophuza iparish kodle iparish la khona ngiphuza ite mase ngikwazi ukugunya amaphilisi. Amaphilisi awani waphuzayo? Awe BP. Awe BP. Oh, so wathola nini une BP? Wathola nini BP yakho ibuye idinga ukuthi uyinake manje? Wakwazi nini lokho? From 2023, yeah. 2023. Yeah, so 23, yeah, 23, yeah. Asingifuneka ngidla amaphilisi. Oh, walanda kuphi? Walanda la kule clinic la kaMasipala la eMakethe. Elensasi. Yeah. Maphi njengamanje? Akhona naka. Uhlezi waphethe? Yeah, naka yahlezi waphethe naka la sikhona. Hawu. Oh, so njalo ekseni uvuka waphuze. Yeah. Kufanele kudle uwaphuze. Yeah, ngiqala Yeah. Yeah, ne hayi. Hayi kudla naka. Uthi mbo? Abona ikhadi lakhona nje nala sekuzale sazi la le clinic engisebenzisayo. Igama lawo le. Nanga wona. Nanga onke lawo. Awe BP lawo okunye. So leso sikhwama sibalekile kuwena njengoba usigaxa kanjani? Ngoba sigaxa sibaleka bese wakake sayasalahleka yoba sikole salahleka thatha yena masipala sinamaphilisi kanje phakathi. Yo. Kakhulu. So kwabele uqale phansi uyokwenza amakhadi uyokwenza ilokhu. I-ID yona ikuphi? I-ID ngiyibeke la eDathun osinye ihlobo sami esikhona. Oh. Yeah. So ihlobo sakho sithini sona? Sihlobene kanjani naso? Sihlobene nje ukuthi usithi malume la kumina. Umalume noma mhlawumbe umalume nje ngokuthi izibongo ziyafana. Yebo. Izibongo ziyafana. Izibongo ziyafana ukuthi uzalwa kaKhanyile. Oh, hayi ukuthi wakaKhanyile le ekhaya ngqongqo. Hayi ekhaya ngqongqo. Oh, lapha ekhaya akekho umuntu owaziyo ngale mpilo oyiphilayo. Akekho. Sekhona kodwa iplan yokuthi ubuyele emuva ngelinye ilanga. Ngoba phela uyakhula manje usuqala ukuphathwa izifo zokuba mdala. Ikhona iplan ukuthi ngibuyele emuva mase ngihlanganise mangisuka isikhathi sami sokuthi ngihambe ngithola impesheni ngihambe ngohlayele ekhaya. Ngazi ukuthi ayisinkinga yisi. So kushuthi umisela ukulinda njengoba uthi una 56 manje. 54 years. Sazohlala u4 years kanje. Ngingazike bangonzela ngithola mhlawumbe itoho umsebenzi engiwaba. So ingane yakho le ntombazane do you know ukuthi sinabo abazukulu noma cha? Yeah, sinazi. Oh, awukazi ufise nje ukuthi ubabone, awukazi ukucabanga lo. Ngiyafisa ngifisa ukubabona kushode khona ukuthi anginayo imali yokugibela ngababona. Yeah, bona ngeke bekwazi ukungibona la. Yeah. Ngeke bekwazi ukubona. Yeah. Yeah, ne? Okay, kulabantu basekhaya ukhona mhlawumbe umuntu oyedwa ocabanga ukuthi kube usekhona wasekhaya kulabo bengasekho ukuthi mhlawumbe uyena ubungaba comfortable ukuthi ubuyele ekhaya ukube kukhona yena obengeke mhlawumbe akuthathe njengokuthi umthwalo kuyena. Ubani umuntu kulabo bangasekho mhlawumbe okucabanga ukuthi uyena umuntu obengaba kuma kuphela umuntu obengakwenza lokho. Lo mfethu lokho lokesho ukuthi engaba nawo amandla ukuthi ukuthi naye ngoba unezingane unezindleko zakhe yena uhola impesheni emdala kimi uhlala ekhaya ngeke kwazi ukumela mina nomndeni wakhe lo nani. Yeah. And then yeah, ngeke azakwazi. Ngiyakwazi ukuthi amele abazukulu bakhe mina ngela ngizoba zindleko nami ngizofika ngizofika mhlawumbe ukuthola noma umsingito khwanyana ezoba khona ngibamba bami kube khona engufaka wona. Yeah. Yena usenomuzi wakhe noma usahlala ekhaya la ebenihlala khona. Hayi awunomuzi wakhe. Oh, ekhaya kini ngqo ukuhlala ba manje. Uhlala bamncane. Bamncane uyena bamncane khona ngomagcino ngoba. Oh. Yena khona. Oh yeah. Yeah, ne? Ayikuyazwakala ba.
and then ilokhuza sikhona mhlambe enye into eyekenzeka la emgwaqeni ongafisa ukungixoxela ngayo ngaphandle kwaleyo kulimala kwakho eyakenzeka mhlambe isigameko mhlambe okwayibona noma ingenzekanga kuwena mhlambe njengayo le yokulimala kwabantu nani nani abanye abantu la engesikhulume nabo abanye ngangashayiswa imoto khona la ngishayisa la naseMabhida ake ngicoshe khona amathini lo mlasted yeah so wagcina usesibhedlela nangalo la ngagcina sengila ethi ngithina bangithatha banje yeah kamphatha kwabanzima ngoba lapho ngangihamba ngama-crutches akwazi kwakuphandeka-ke ukuthi ngizohlanganisa kanjani namuhla yeah abafana laba ebenye sesikhulume nabo la abanye uthola ukuthi bayabhema lezi zinto ezibhenywayo lana wowe kwafika lapho angaze ngibheme futhi angizwani nabo labo ababhema lento iwunga ngihlangana nje nabo angihlangani nabo yeah angizwani nje nabo umuntu ubhema ngumfuni eduze kwami bahlayela bodwa lapha bengihlela ngedwa lapha yeah yindaba hayi ubhema ungabantshontshe ababheki lutho ugcina usugaxela uyabo ngitshela ka wena hawu babazi ukuthi nawe uyaphandle uhlupheka njengabo bengitshontshela ngoba bafuna lento yabi yeah nawe ungagcina usungena ejele akazi wagcina usuyithola usejele nawe indlela ongayiboni awukazi yeah so yini nje into oyikhumbula kakhulu ngokuba sekhaya ongathi ishiyazi nayi into mhlambe mawucabanga nje ukuba sekhaya kade usahlala ekhaya either la kaMashu noma le kwaMaphumulo ngisho imoment ojabo khona ukuthi mhlambe uhleli ekhaya niyaxoxa nomndeni noma kuyadliwa noma kuyiwe enkonzweni iyiphi nje into obuyijabulela noma obuyithanda usahlala ekhaya ukuyenza oyikhumbulayo njengamanje ngathini ikhaya kuba mnandi makujatshule kuhleli ekhaya yabo mhlambe kube nemicimbi khona ekhaya kumnandi uma ufike la uright nawo ngoba ngimdala nje nginawo khona nami omncane nami ukuthi mhlambe umfethu wenze umsebenzi othize feke nami mhlambe ngumqhasi ngokuthiza ngijabona emakhaya kube mnandi kanjani mhlambe wenza umsebenzi yeah sure so ukhumbula lezo zinto bakuthiwa kunemicimbi yabona inyama yabona yabona ngiyabona yeah so wagcina nje ukuba sendaweni enjalo la kunomcimbi khona kudliwa inyama wa sekunesikhathi sekunesikhathi ngesikhathi kwenzeka iCovid wawukuphi iCovid bengikhona ubusula emgwaqeni ngila kwakunjani ngoba abantu abaningi bebexoshwa kuthiwa abantu abafanele bebe ngaphandle nina sakhelwa amatende la sathathwa sashoniswa eMabhida la savalelwa khona safakwa ematendeni thina ama homeless sawufaka ematendeni lapha sagadwa khona so babenilethela ukudla benilethela yonke into abesilethela ukudla so ayikaze kubambe wena ayikaze kubambe bakuvaccinate wayifaka le vaccine yakho nebefaka banifaka akho kufaka la ekhaleni ukumthola la saseshwa nje kusho benitest yeah no aykezwakala baba kuyezwakala yeah so uma ngabe kuukuthi ukhona mhlambe umuntu wasekhaya ogcina ibona le nkulumo ngoba manje okubuthi wena akwaziwa nje ukuthi kuyekhaya isikhona ichance ukuthi manje ngizoyithatha lento ivele le OTV okay yini ongayisho kubona
engayisho khona mhlampe mhlampe enganeni yakho because uyazi ukuthi uma unengane ingane njengobaba iyohlezi inakho lokho ikuthanda yabo lonto njengoba ukuthi abazi ukuthi uhlala la ungathi mhlampe ukube bayazi ngabe khona indlela abangalula ngayo isandla bakusize yabo lonto ikuphi ongakusho mhlawumbe akhona namase ukuhlangana nabo ukuthi bengazi ngilana ayinaye inkinga anginayo ukuthi mhlawumbe bengangisiza ukuthi bengidakule lokuhlala engikuhliza mase bazi bengidakule la kuleli simo engikusona ukuthi ngangivuma ukuthi ngibe nabo ngibe nabo so inkinga eyodwa uthe yini inkinga enkulu ukuthi ungayi ekhaya ke kodwa angisebenzi anginawo awusebenzi wena usaba ukuthi uma uye ekhaya uzofika ube umthwalo wakho umuntu uzoba umthwalo wakho uzoba umthwalo wakho ezoba umthwalo wakho hayi kuyazwakala ngoba phela nabazukulu uzothola ukuthi mhlawumbe bengakujabulela nje ukuthi bekuhluphe njengomkhulu yazi ingane ehlupha kanjani zikudonsa nje lapha ngakho ngajabulele ukuthi mhlawumbe bazohlangana bekhona onamandla ukuthi mhlawumbe uyakwazi ukungisiza bengidawu bengikhiphe kule nkinga ngoba mangithandi ngempela ukuhlala kanje hayi kunzima kunzima no hayi kuyazwakala baba hayi kuyazwakala asenze sivale ngoba ngiyabona ukuthi hayi sesikuxoxile okuningi kunzima yini enye futhi ocabanga ukuthi yenza kube nzima kakhulu inkinga ukuthi nje mfowethu uma ngenayo imali ukuthi ngilale eshelter ningilale kanje ngoba izona nje imvula izonetha mina cabanga nezinto zamayibali la kungaze sekuzafika makuneka lesikwama lesiplenza sonke phela yonke lesikhwama nje busigaxa kanjena nje ke siqhathe nabo labafana behunga ngoba phela bazoyijudge khona izinto ezibalekile vele bakuhlwise bebaleka akaze kwenzeka lokho abasigaxa kanjalo ngeke besithathe alright baba ngiyabonga sivale asivalelise baba mboye kakhulu bakukhanyile okay alright thank you sure bye